Sanibona. Ninjani? Abangangazi igama usakhe sensekali but abaningi bayangazi. Ngikhona namhlanje bengizocela nje ukubonga. Nginesifiso sokukhuluma ngomzali ongizalayo, umama. Ngifisa ukubonga yena ngoba akwenzeki ngale ndlela le engifisa ukumbonga ngayo, but ngifisa nje ukuthi uma isasekhona ngimbonge phambi kwenu, kube khona bayongifakazela ukuthi umzali uyinto enjani. And futhi ngenzela ukuthi nani bayazazi abadinga ukubonga abazali. Ngicela lithuba ukubonga umama ongizalayo, noma ngangisho igama noma nami ngaze ngabiza ngegama. Wakabiyela, uzalwe emakhaya kwesakabiyela, wasuka uzogana wayikhaya. Bengifisa ukubonga umama indima into akayidlalile empilweni yami. Ngifisa ukubonga mama, bengifisa ukubonga nje ukuthi ekukhuleni kwami, noma ngabe angibanga perfect, noma ngabe angibanga lento oyifisa empilweni yakho, noma ngabe angenzanga kahle, noma ngabe amaphutha ngwenzile empilweni, but ngiyabonga okwenzekile. Ngiyabonga ukungikhombisa uthando ongikhombise lona umama. Ngicabanga ukuthi abanye abafethu bayaliswela, ukube mhlampe nabanye uthando baliphiwa njengoba siphiwa umzali. Baningi abaphiwa uthando, khona uthando abaningi abafisa uthando lukamama. Mama ungikhombisile uthando. Bengimncane mina kakhulu ngifunda isikole, ngangazi lutho nangey'ndaba zamacala, akaze ngazi lutho nangey'ndaba zejele, kodwa la engangifa khona awungakhohlwa yimina. Ngikukhumbula nje ngiqala ukuboshwa, before ngiboshwe ngikushiya ekhaya, ngigwetshwa ngihamba, ngikushiya enkantolo ukuquleka, ngingena ebhokisini ngimncane ngingazi lutho ngejele, but ngingena phansi lapha ebhokisini nginikwe iminyaka enganginikwe yona ukuthi uhambe ngiyodonsa. Ngikukhumbula ngikubuka ngimncane, hhayi ngoba usunensizwa ngile nsizwa engiyona namhlanje. Ngimncane ngikubuka ungena ebhokisini, ngingena mina ebhokisini, wena usala uquleka, kukhona abantu, kukhona imindeni, kukhona la ngangone khona, kukhona nabantu ababezofakaza ngaphela ukuthi le nto yenzakala yini, nabanye ababebhejela ukuthi ngizogcina ngigwetshiwe ngenhlahla kwenzakala ngendlela ababefisa ngawo. But wena wabuya ekuqulekeni. Ngikhumbula kahle nje ngiyongena ngaphakathi, into eyangibulala iyodwa, noma ngoba kwakunzima ngaphakathi ijele ngingalazi, ngigwetshiwe ngiyongena ngaphakathi, but kwakungasuka emqondweni wami ukuthi njengoba le minyaka enginikwe yona kuvele lesasimo esenzakala lapha enkantolo, uyoba njani ekhaya. Ngingani ukuthi kufonwa kanjani ejele, ngingazi. Ngikhumbula kahle ngagwetshwa kwakulesithathu, but i-weekend yokuqala lapho ngeSaturday wafika wangenza ngakhululeka ukuthi ayino, wangitshela ukuthi mina mhlawumbe njengoba uquleka kuningi okungenzakala, but wabuya wazongibona ngiphathela izinto ezayidingwa abantu uma uboshiwe, wangilethela. Kusukela lapho i-weekend yokuqala nje ngigwetshiwe kwaze kwa ukuphuma kwami ejele, akaze ungikhohlwa. Nala khona abaningi base bengilahlile, but wona akaze ukuthi ungilahle. Wahamba waze waba mncane, ngikhumbula kahle wawufika ugcwele inyembezi uzongibona. Ngisuswa nje la iqala kabusha, ngihamba ngiye-Newcastle. Kunzima, kungekho mnandi, ngisayijele nginganalanga khona, nabantu bakhona engasekho nje empangeni ngakithi, ngisey'ntabeni la uthi uma uqalaze wendini lakhona ejele ungafici ngisho umuntu oyedwa hamba ngaphandle, ungazi nokuthi uzocela bani, ungazi nokuthi uzosizwa kanjani. But wena wakwazi ukusuka ekhaya
eRichards Bay, wawuhamba uzofika eNewcastle, ufike ungenalutho. But uma uzobona mina ungiphathele lowo gwana leyo mbozo ukuze kuphile ingane yakho le mina, into ehlula abaningi. Ngokhisimusi wawukwazi ukugqiba ihlazo lami ngokhisimusi, la khona ngisho khona ngaphakathi ejele wonke umuntu kwakufika imindeni yakhe bephathelwe izinto, but wena usuka le uhamba usuku lonke uzongibona. Ngolunye usuku kwafika nje umama kwakukhisimusi ngiseNewcastle, angigqosa is-28 ukhali, wayengigcine kwakusekunonyaka engigcinile egcina ukufika, wangishiya nge-rights, wangibona semzimbeni nge-rights, but ngenxa yesimo nempilo eyayiphila kulela ijele yayingidala ukuthi ngize ngonde. But ngalolu suku wafika ngalo uzongibona ukhisimusi, wadela washika iy'ngane abafowethu engangizalwa nabo, washika abantu, washika ukujabula, washika ukhisimusi, washiya yonke into ngoba uthi awuphindanga waba nokhisimusi ngisasengaphakathi. Wawuphatha iy'nkukhu usuka nazo eRichards Bay, uphatha ukudla okunye kuhambe kuze kubole i-distance, uhamba ukhale etekisini, ukhale phambi kwabantu bengakwazi, uhamba ungifunya, uhamba ulala nala ungazi khona, ungathembi noma uyobuya nekhaya, uhamba ubuza abantu ukuthi ingane yami ingakuphi, uhamba ubuza ukuthi leli jele ukuthi likuphi, behambe beze bokubeka. Yabona nje ngaze lolu suku la nge-25 kukhisimusi ngizokubona ngigqoka usize 28, ngaze ngafika eduze kwakho, ngiqhamuka kude, ngakubona ukuthi awungiboni ngoba wawungishike kulo leliya jele ngisanda kulethwa kulo ngisuke empangeni, wawungishike ngi-right nasemzimbeni, wabuya ungasangiboni sengiqwalile nasebusweni, ungibona ngingasiyo ingane yakho, nami ngangingakuboni, but ngangikubona ukuthi umama engilahlela indlela engakubona onde ngayo, ngigqoka usize 28, but nawe usize wawugqokile ugqoka abantu ababebancane, but ngingakwazi umncane, usindwa woplastiki. Kulo jele wawumphambi kwakhe, engahamba kaze ngafika duze kwakho, wangangibona. Ngikhumbula kahle utshela lo jele lokuthi uzobona ingane yakho usakhe isenze ekhaya, kodwa utshela ujele ukuthi uzobona ingane yakho ngiyiphambi kwakho ungangibona. Ngaze ngakubingela sawubona mama, kwawuqa ungibona uzinokhona usungibuka leza inyembezi leza owayikhala ngalona suku la, zange ngizwe ubuhlungu and nothando ngathi mase ngihleli ngabona ukuthi mama ayikho into ebalulekile okudlula ukuzala emhlabeni, bengakulahla bonke, bengakulahla bonke emhlabeni, but akazi uzongilahla, akukho ongakwenza. Udayisa, ngikhumbula nje ngisenze icala ngingaphandle kwebheki, wawudayisa yonke into, ifurniture yayithengwa ubaba esaphila ukuze kuphume mina. Kuningi engakubulala empilweni yakho, kuningi engakwenza, ngakuhlukumeza kakhulu ngobhosha kwami, but engangingakuplanile. But ngiyafisa mama ukubonga nje ukuthi ngiyabonga wakwenza kimi, ngiyabonga uthando ongikhombisa lona, ngiyafisa ukuthi if usaphila ngisaphefumula, ngiyafisa ukuthola amandla ngelinye ilanga ukubonga uthando ongikhombisa lona, and akaze ngithole olunye uthando ngaphandle kwakho. Ngaboshwa uthando ngalazi ngisasemncane, nga-experience ukuthandwa since ngiboshe kunabantu abathandwayo, but wena ulwa wedwa kubantu ababethandwa, wena uthanda mina ngedwa. Ngaqala ngabona uthando ngawe, even noma sengiphumile ngaphandle, ngiyazi mama ukuthi inhliziyo yakhe inamanxeba, ngiyazi ukuthi angeke kusafana, but ngiyafisa
ukuthi nje uma usaphila uNkulunkulu engipha manje kube khona engikubonga ngakho. Ngiyazi ukuthi ukukhuluma ukukhipha amagama kukhulu lokho, but nje owakwenza eningini bekhona. Wawungangizali wedwa, nginawo umndeni noma babe ngasekho, babe baningi, but wena wafa nami wangikhusela. Akukho wawungakwenzi, ngaze ngaphuma ngangaphandle nginjena nje, ngeke ngiyifanise nabanye. Ngiyabonga owakwenzani, ngiyabonga ngakho konke. Nokunye okwangihlukumeza kakhulu ukukubona ufike eNewcastle ungenawo nje indawo yokulala, ufike ey'tshele sekuntambama, ey'tshele bezokutshela ukuthi ayikho ama-room okulala, ungenani uhambe uyobheka kamakhelwane. Yazi ngikhumbula uhamba ufuna indawo Emvuleni, ufuna indawo, wakucosha omunye umama wakhona komakhelwane eNewcastle wakulalisa. Kwakuwumuntu wesifazane naloyo engifisa ukuthi ngelinye ilanga ukuvela kuloya mndeni loya ngibonga enakwenza kumama. Yazi kukhula, ngazi ngakubonga ngani, ngifise ngathi ukubonga kwami ngingakuzwa ngikufinyelele ngingakafiki mina ngizobonga enakwenza kumzali. Ngiyabonga mama ngakho konke nje wangenzela khona. Le video bengithi angenzela wena usaphila. Ngiyafisa uNkulunkulu akugcine kuze kulunge, ngoba ngiyazi ukuthi maningi amanxeba onawo. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngihile amanxeba, ngikuvale amanxeba onawo. Ngifisele nabanye abafisa. Niyazi ukuthi omama bayidlalile indima ukuthi nize nibe yile nto eniyiyona. Namhlanje omama banamhlanje abasahloniphekile. Omama bakhuliswa kodwa ekugcineni bayakhala ukuthi indlela ababekhuliswe ngayo ngathi baqalekisiwe. Baningi omama mabebode bekhale iy'nyembezi ey'nameva, iy'nyembezi ey'namanxeba, ngenxa yokuthi udlalile indima ekukhuliseni ingane, but ekugcineni ingane isiyamkhomba noma isamondle, isiphila nabanye abantu. Omama bayakhulisa ekugcineni, mase bekhulisile begcike ingekho into esibabonga ngayo. Abanye bayakhulisa ingane, iphume ingane ithola intombi ihambe behlala ngaphandle, ingodli ngisho umama. Kuyenzeka ube nomama ongamondli, kuyenzeka ube nomama ongamenzeli yonke into, ongamenzeli lutho, but ekugcineni lento iyona iqhamuka kumama usuwedwa. Ngiyafisa nalaba fethu abanomama abazi ukuthi omama badlala indima enkulu ey'mpilweni zabo, ukuthi ngelinye ilanga uma nithola ithuba, noma ngabe akulunganga kangakanani, noma engabe umqondo wakho sebewuluthe kangakanani, ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga nibabonge labo mama abanizalayo ukuze nibe yile nto endiyiyona. Akaze beze benilahle, akaze beze benilahle omama. Kunomama, kuney'ngane ey'ngekho emhlabeni ezalahlwa omama, kuney'ngane engabazi omama bazo ezacoshwa, but wena ukhona umama ukukhulisile, wakuthola for 9 months, wakwenzela something, wakukhulisa, waze wayindoda, waze wayintombi, kodwa ekugcineni akukho mbonga ngakho. Omunye uzathi wayengizalelani, vele angamcelanga. Amazwi ongawabhekisa kumzali owakuzalayo, wakukhulisa, waze wayile nto yiyona. Bengifisa ukuthi sonke ngisho ngabe umzali akakwenzeli lutho, but ngiyafisa ngelinye ilanga uma senibhekene nabazali bethu, nihleli nabo abazali benu, nike nibonge ukuthi nikhona emhlabeni, noma ngabe impilo ayivumi, ukubonga umzali ukuthi usekhona, ukumthembisa ukuthi mama ngiyafisa nje ngelinye ilanga uma uNkulunkulu ekhona engigcinile, uma izinto yishintshe empilweni, mhla uNkulunkulu wabheka ngake nami ngiyobheka ngakuwe mama, angisoze ngakukhohlwa. Ngiyabonga nje, bengifisa nje ukwenzela umama. Ngiyabonga kakhulu mama, wangenzela khona. Ngiyabonga.